angazi kahle nanokuthi ngisho ama discussions leading to that omunye umuntu owaye instrumental owaye involve uNyazi yebo uNyazi lokho ngalo involve uNyazi yalwazi uNyazi ukuthi yebo lo involve sesivela kuyobonga uNyazi lo involve uNyazi kwaseqaleni ngikhumbula ngangiyekhona mina mhla ka2 kuJanuary last year ngathi ngifika nje kuyaguqwa ke lapho uNyazini saguqile uzamina wangibuka wathi wehlophe yini ungaqale yakhe party ngangisanda suspendwa ke uBeja hey bafunde ngakayicabanga ngeke ngakayicabanga futhi ngakhale party kwasho ukuthi ngase ngithintana nabantu ke engibazi ukuthi sebenengqondo ejulile kwakungamalana ngafika Nxamalala was already 100 steps ahead of the rest ngathi ngithi hey uNyazi luthi baba senzile mfowethu khala phansi bese ngitshela ukuthi hayi seyidlalile umlabalabo wakhe nani sesivela nokuyobonga kulona uNyazi engaka namahloni ngifika lapho wathi kumina hlophe apha amavoti ethu nanku nje imbuzo oqala ngabuza uNyazi wathi hlophe apha amavoti ethu mawubuka lapha eNanda kwaShembe abantu abagcwele la niyabona ukuthi ama results ethu bawantshontsha oBeja waye nganamahloni ngabuka uNxamalala kanje naye wabuka mina sabheka phansi kanje wathi aphi ama results ethu ngoba sanivotela I'm sure sonke la siyakwazi kwaShembe siyabazi uShembe sebenza kanjani nendlela abantu bakwaShembe abaningi ngayo babe sivotele antshontsha ama results ethu so into esiyenze esifake kwicode ye discipline angibe ngesizulu angibe ngesilungu qala an attempt to commit an offense or to conspire or to incite anyone to commit a transgression is an offense which would make you to be liable to be expelled from the organization. Mangifika kwena ngithi yabona sisi umkhonto lo asuthathe right usupport siyawuthatha abantu Nxamalala sesiyaplana mina nawe manje icala le sesikhathela abantu abenza lo you are inciting someone right or you are conspire niyahlela yes icala lonto lelo sesikhathela abantu abezalana bethi bezosebenza bazolekelelana nathi naye wonke umuntu kubakho umkhonto kanti bazothatha umkhonto bazo hijacka basibuyisela usizi la esifuna ukuphuma khona thina ethi brief is clear sifuna kuphele usizi emntwini omnyama sifuna ukubuya isithunzi somuntu omnyama ngeke sibuye isithunzi somuntu omnyama ngeke luphele usizi ikati lo njalo lokulala leziko until such time kuzobuye umhlaba ukhiye endlaleni ukubuyisa umhlaba ebantwini abamnyama ma-Africa just sit back and relax before umhlaba wethu uthatha ukhona umuntu oyelamba akekho umuntu omnyama oyelamba bangasuka le nguhlophe endwedwe ngifike la enkosini ukhabazela ngifike enkosini khatha sikhuluma ngokulamba ngizokhonza ngisikela inxiwa ngehlala noma ufike endaweni ungaziwa uphakela ukudla ngoba kwagcwele ukudla kwazo nakwaXhosa kwakunjalo nasebasuthwini yonke lokho kukhona into esithi ngesilungu is-subsistence farming. Subsistence farming is the key to the economy. Not everybody can be a commercial farmer, right? Subsistence farming uthola nje indawana encane ulime kwakhe inxiwa lakho ulime utshala ubhontshisi utshala indlovu utshala amadumbe nawazi amadumbe nopatata nombila nani yonke lonto iphelile ngoba sesihlala ko4 room sesihlala ko4 room iyade incane ngamathi toilet
noma ngabanye bahlala Mackenzie bahlala emajeleke bona lapho ama cells awu 3.2 meters ba wide. I-subsistence farming, so kuya komhlaba emntwini omnyama, is the key to it. Yiko ke siulwela asihlanye siyawulwela umhlaba within the law, within the constitution, ngoba siyayihlonipha okwamanje i-constitution. Yize isikhathi esiningi lamalungelo akhona kwi-constitution aswazi amanye foreign kuthina ngeke ngi-offend abantu abanye abayikholelwayo lesingayigcwele lapha ku-constitution, right? No bani orientation benoma lengayo esilungela futhi. So ke nazi into esiyilwelayo singabantu abamnyama, and the heritage yethu ibalulekile. Nani ngiyanicela ama-Afrika nakuphi la niyakhona nazi ukuthi heritage yethu ibalulekile, amagugu akithi abalulekile, njalo sasivuselelane ukuthi ibalulekile lonto. Mangabe singayithandi thina, kungekho self respect esinayo thina, asizukwazi ukuhlonipha abanye abantu bakithi abamnyama, asizukwazi ukusizana. Ngeke kuthiwe ngesizulu izandla. No, not thina. Not under my watch. Uhlophe will never do that. I'm not a sellout. Kudala ngangisho ngithi I rather die and be a free man in my grave than live as a puppet or a slave. Not to shop. Not to shop. Ukube siyadayisa ngabe sesihleli lapha ku-GNU. Gijima nangusathane. Gijima. Ngabe sesigelile phakathi kusathana. Kumnandi la. Isikhathi sambile sezovala inkulumo. Kuningi osekwenzekile uMK. Ngivela bekukhona i-conference ibikhona for 3 days, sa-adopta ne-constitution sesinayo manje umgwaqo-seko usukhona ne-code ye-discipline. Ukhona umnye ubaba nje lapho beshawuta lapha emuva sizomkhalela mayimember ye-MK. Yebo, asidlali ku-MK i-discipline. Kukhona izinto ezimbili engifuna ukuthi nginenzele i-attention yenu kuzona ezingamacala ku-MK. Eyokuqala ukuphatha isikhali in a restricted area njengalena. Mawuthi uphethe okaphe nje lana zoba senkingeni ku-MK. Asizolinda ukuthi uzugwaza umuntu. Asiyiphathi ikhali endaweni nje uzokwaza abantu. Why do you want to stab anyone? Right? Mawuphethe isibhamu sakho noma isikhali sakho ngoba phela ikhona ilento inswela boya phandle. Beka lapha emotweni yakho. Kukhona i-security la naba abantu abane right yokuphatha ibhamu. Nabanye eduze kwami ngela ngikhombisa ngoba uma ungithinta izona. Ngishanga okaphi siyanicela udlama silufuni. Yebo. Ikhali ningayiphathi endaweni nje restricted. Kuhlonishwana. Mawuphethe ummese noma isibhamu noma yini nami nginazi ibhamu. Kodwa ayiphathwa lana. Bushiye emotweni yakho noma usicelele enkosini noma eduze kwenye indawo. Kwaza mkhonto. Okunye kuyicala. Khona lento ngoba kudala abantu bezama ukuthatha umkhonto, ukuhijack.